Fikile Mbalula, awuvale umlomo baba, awuvale nje umlomo, uvale nje umlomo baba. Ufikile Mbalula, angazi noma ngithi baba noma ngithi bali, but awube la. Fikile, awehlise nje ngoba ukhuluma kakhulu uze ucost i-organization yakho amagoli, uzoshaya ama-own goal. Kanti yini lena enitatazelisa kangaka? Yini lena enenza nina nitatazele ngoba nikhishwa izisu kanje? Anehlisi ngani umoya kanje? Fikile, awukahle ngoba you'll never know. This is a politic, ipolitiki le. Kusasa uyovuka futhi wena sewumkhonto wesizwe esekuxoshile ubaba wakho, ngoba uyaxoshana yena. Hayi, yena uyaxoshana yena, akadlali ubaba ura. Hey, ubaba ura akadlali, uyaxoshana. Kusasa uyovuka ekukhiphe ngesango. Mayikhipha ngesango kuyofanele sikuthathe sikupholishe. Masithathe sikupholishe bese sikutshela ukuthi siwashele ke nazi iy'moto zethu esihamba ngazo, sicela usiwashele ugqoke isikipha somkhonto wesizwe, otherwise awehlise mani kakhulu mani, awehlise impela mani. Manje this is too much. Kanti kwi-ANC, ANC ekafikile yini Mbalula? Ngoba ngathi uwe wedwa nje okhuluma kakhulu, abanye abakhulumi, abanye bayidlela imali bayathula nje. Wena kanti indaba ungadli imali uthule? Idla imali uvala umlomo uthule, Fikile Mbalula, ngoba it's too much. Ngoba phela sekuyofanele sigcine sisesha kakhulu ukuthi ngempela ngempela asazi ukuthi, ngoba phela abantu esibazi bekhuluma kakhulu abantu besifazane, asazi manje ukuthi ngiyasisola manje. Ayindoda, wakhuluma kakhulu kangaka, usayindoda? Yeah, usayindoda. Hayi ngeke ndoda, hayi ngeke. Fikile, khona into engingasayitholi kahle la. Negama lithi Fikile Mlomo, oh Fikile Mlomo, oh Fikile Mlomo, lo usisi wena ufikile oMbalula, usisi noma uyindoda? Kodwa wena soon, ngiyakutshela wena, soon Fikile, I'm telling you, uyeza ku-MK, uthanda ungathandi. And uma ufika sikuse car wash, ikhona i-car wash yase-MK esiyivulile esifuna uyowasha khona iy'moto. Uzoba se-reception, yila oyakhona, ngoba hayi impela impela, hayi, ngomhla 29 madoda, lungisana. Hayi, amagadi kahulumeni nawabuyisele emuva. Indoda iyaqala iyolanda uMercedes wawumdala ekhaya. Uyaqala nje lungiso, ilungisana imizi emakhaya, niyabuyela niyowaziwa ukuthi awumfo kaMbalula, sasigcine ngokubona ema-TV, mfowethu ubuyile. Impela hayi, ngoba impela hayi, sifikile, sifike ngempela. Fikile, sifikile, fikile, sifikile. Uzobona ke, sikuprovele ke eBloemfontein. Noma ningaze nithi niyalithatha icala nilisale kude, siyaya. Noma ningathini, siyaya, yila siyakhona. Noma ningaze nithi igama lenu yini yini, but okusalayo siyavota, sivotela uZuma, sivotela uZuma. Uyathanda uthandi, sivotela uZuma. Wena Fikile, asikuthuki wena njengoba uhlala uthukana, asikuthuki, kodwa nje into esizokutshela, asikwesabi. Siyayisaba indoda ethulayo engakhulumi, kodwa le ekhuluma kakhulu asinandaba nayo. Isuke siprovile ipoint ukuthi hayi, awuyona indoda. Hayi wena, after awuyona indoda, indaba ukhuluma kakhulu. Awuthule baba, awuthule, shut your mouth. Zishiyane ngevoti nje, ivoti lizokhuluma. Wena nje shut this. Viva Mkhonto wesizwe, viva amandla! Phansi ngoFikile Mbalula, phansi. Sizwile ukuthi udeployile ishoshobe egijima underground ezifuna njengamanje ukuthi wena iqale ikhulume ngegama lakho ukuthi ube next president. Over my dead body, ngeke Fikile, uzosiphatha wena eSouth Africa, ngeke. Sizwile, siyabazi laba abasebeqalile becula igama lakho ukuthi ube next president. Never, never. Awu futhi ngabona ANC nani ukuthi hayi ngeke nizophathwa ulo, hayi ngeke, ngeke. Akhumule ibuko kuqala. Hhayi, iy'ndaba zepolitiki zokushiya ukhathele ngoba vele kunjalo. Singabona kusasa uFikile Mbalula ejoyina i-MK, asazi.